mhlawumbe wena ongeke usho leyo mpendulo. Yazi wena mhlawumbe awusithini. Wawuthi kuthiwa badake ukuthi vele badakiwe. Ikuthi nje asidakiwe iwayini sidawo ongcwele. Wena oyosho njalo. Upheza asho ukuthi badawo ongcwele. Uthi cha abadakiwe abaphuzanga wayini elimnandi. Akazi sidawo ongcwele. Ngelinye ilanga abazalwane bethi sidawo ongcwele. Awukhe eBhayibhelini lasikhuthaza khona ukuthi sidawo ongcwele. Wathi nabase Efesu chapter number 5 verse 18 lithi iBhayibheli lingadawo iwayini kodwa gcwaliswa ngomoya. Alithi singadawo iwayini nabalo ongcwele alisho njalo. Siyagcwaliswa ngomoya kaNkulunkulu asidawo ongcwele. Siyagcwaliswa ukudawa into esikhashana umuntu abesoba. Akusiyinto awudawo uzophelela umuntu wesoba. Umuntu mayidakiwe akanayo control kodwa ungagcwaliswa ongcwele bese self control. Yeah. Asidawa. Qhubeka netshumayelo siyaqala abashumayela abantu. Ngalesikhathi seshumayela uPetro, ngithanda ukunetshumayelo yakhe ukuthi waphakamisa uJesu wabethelwa. Ngalesikhathi eshumayela uPetro, siyabachazela ukuthi uJesu Kristu wafakazelwa uNkulunkulu ngesimangaliso ayezenza phambi kwethu. Wayefakazelwa uNkulunkulu. Bese beqhubeka uPetro. Bese akhotha namazwi asho uDavide. Bese ethi njengoba uDavide athi umoya wami uyajabula ngokuba awuyovuma umphefumulo wongcwele wami uphele eHades. Ethi nongcwele wakho ukuba konubona. Akhothela umazwi asho uDavide uPetro. Bese yaqaqisa ukuthi hayi ukuthi uDavide wayekhuluma ngaye. Wayengakhulumi ngaye bayeshola umazwi kodwa wayeprofetha ukufa nokuvuka kaJesu. Amen. Abantu siyaqala bakhazela ukuthi uJesu wabethelwa. Emva kwalokho wavuswa ethi uNkulunkulu wamvusa ethulula imijondlo yonke yokufa ngoba bangenakwenza ukuthi abanjwe yiyo. Amen. Bese abaqhubeka aphinde futhi athi-ke kodwa-ke thina ithuba likaDavide siyalazi lisekhona namanje. So ngamanye abantu uDavide wayengakhulumi ngaye ngoba uDavide yena wakubona ukubona umzimba wakhe wakubona ukubona. Kodwa wayekhuluma ngoJesu. Umzimba wakhe ongabonanga ukubona. Amen. Engithanda uPetro kule ntshumayelo yakhe bayephakamisa uJesu. Uyamehlisa uDavide. Ngeke uphakamisa kahle uJesu safuna ukuphakamisa nabantu. Petro uphakamisa uJesu aqeda ehlisa uDavide yena wakubona ukubona. Mayeqhubeka ethi uDavide wathi wena uyindodana yathi Nkosi Nkosini yami hlala ngakwesomnene sami ngize ngenze izitha zakho zibe yisabelo sezinyawo zakho. Bese athi uPetro uDavide akanyumelanga esifwini kodwa uJesu wanyukela esifwini. Ngabe uPetro uphakamisa uJesu yamehlisa uDavide. Ngoba uJesu baphakamisa bale kuphakamela yedwa abantu behle. Ngeke uphakamisa uJesu usaphakamisa nabantu. Ingakho uJohane babeyakuyela bemtshela ukuthi yazi uJohane besho uJohane uMbhapatisi lo mfakazi ngaye abantu sebebalekela kuyena babhala kuyena. Uthi uJohane chapter verse 8 vele umele lokuphakama njalo umele ukukhulwa nginciphe mina. Ngamamaza abantu kufanele behle kuphakame uKristu yena yedwa. Ngaphakamisa abantu phakamise noKristu. Ngaphakamisa umfundisi wakho uphakamise noKristu. Ngaphakamisa uKristu abekho befundisi. Yeah. Ngithanda ukubhala abaHebheru bayephakamisa uJesu njengompristi omkhulu. Uphakamisa uJesu bese yabehlisa abapristi beTestament elidala. Ufika athi abapristi beTestament elidala babefa. Kodwa bese uJesu yena umpristi waphakathi. Uphakeme nabapristi labo. Bese athi futhi labo bapristi abadala beTestament elidala bafanele baqala nikele izono zakhe
Madalele izono zezo kodwa uJesu yena akanasolo phakathi nabapriest uyabedlisa laba bantu abapriest. Kanti lesikhathi kodwa bayebhelo uthi Christ uphakathi ngaphezu kweNgilosi, uKristu uphakathi ngaphezu kwaMose. Amen. Babaphakamisa abantu. Amen. Babaphakamisa abantu. Phakamisa uJesu yena uyena uMkristu omkhulu. Amen. Abanye noma bekhuluma bevuma izono. Okuyinto efanele siyenze ukuthi sivume izono zethu sihlambuluke uNkulunkulu njengoba nethembele njalo bazihlambulula. Kodwa uma uphakamisa umuntu okhuluma uNkulunkulu, phakamisa uKristu yena yedwa. Abanye baphakamisa uKristu bephakamise nomfundisi. Bethi mawuvume izono zakho umfundisi. Umphakamisa umuntu. Phakamisa uKristu yena yedwa. Uyena wafa ngenxa yezono zabantu. Uyena othathele izono. Umfundisi wakhe akavelanga muntu. Umfundisi wakhe ayikho into angayenza ukuthethelelwa. Ayikho ngenze lezo ukuthethelelwa. uJesu kuphela uthethelelayo. Fana phakamisa uJesu yedwa. Ungaphakamisa umfundisi. Uthi uthethelele uJesu kodwa uthi umfundisi baphakamise bobabili. uJesu nomfundisi. Aso umfundisi endaweni kaJesu. uJesu uKristu omkhulu. uJesu wangena negazi lakhe ukuze sisuswe izono zakho. uJesu wahlushwa ngenxa yezono zakho, akusimfundisi wakho, akusimkhokheli. Incwadi kaJobe ithi umuntu angamhlenga yini umfowabo, ngenzeka yini ukuthi umuntu ahlenga umfowabo amsindise na. Kodwa ezenzo bese ithi ayikho insindiso ngomunye, ayikho. Ayikho insindiso ngomunye. uKristu kuphela oletha insindiso. Lethi iBhayibheli qala siku nothemba lakhe nabantu, nothemba lakhe nomuntu. Lethi lathemba abantu. Uyabe ethemba lapho umfundisi, uyabe ethemba umkhokheli uKristu yena yedwa. Uyena ufanele ukuphakamiswa. Uyena othethelele izono. Mina bangiphakamisa uJesu abantu ngiyabehliza abehla abantu abasuke endaweni kaJesu. Ngiyaphakamisa uJesu nabantu. Phakamisa uJesu yena yedwa. Uyena othethelele izono. Wesiza uJesu hayi umfundisi wakhe. Amen. Petro waphakamisa uJesu entshumayelweni yakhe. Waphakamisa uJesu owabethelwayo. Amen. Ngalesikhathi umphakamisa uJesu, abantu abahlabeke enhlizweni zabo base bafuna ukukholwa, babuza ukusenze njani. Wese bachazela ukuthi hayi nina kholwani, phendukani ukholwa. uJesu yena mbethelayo. Amen. Bakholwa bababhadiswa. Kuthiwa ngalelo langa kwanezelwa abantu abalinganiselwa ku-3,000 wabantu abaphenduka abasindiswa. Yindaba na phakamisa uJesu wabethela. Jesu uthi mangiphakamisa emhlabeni ngiyobadonsela kumina bonke. Wena ukuthi uphakamisa uKristu owabethelwayo, uKristu enza umsebenzi asindisa abantu. Wena ungazama amandla akho ukusindisa abantu, phakamisa uKristu wena. Kristu enza umsebenzi. Message yakho ayiphakamisa uKristu. Akubonakala amandla kaKristu abethela bonke abantu behle, phakamisa uKristu yena. Amen. Noma kuthiwa yenzani, khona abathi babefakaza umuzi uthi wazoyiphakamisa azacela ukufakaza elokhu ethi mina ngenza ukuthi azahlala phansi ethi mina ngenza ukuthi. Njalo wayethandaza lapha ethi mail okuthiwa umfundisi wathi mina yazi ingcono ngizila kathathu ngeviki, ngenza ukuthi nginikele okweshumi. Akufana nalo yakhe ngenza ukuthi mina uyiphakamisa yena. Nawuphakamisa wena, phakamisa uKristu. Uyena belophakama, wena besiyehla. Awazi ukhulumisa uqede ulokhu uthi mina ongifakazi uKristu, ngoba wena awuyilutho ngaphandle kaKristu. uJesu uthetha kaJohn chapter number 15, ningenze lutho ngaphandle kwami. Ayikho into ongayenza ngaphandle kaJesu. Ingakho kufanele ngaso sonke isikhathi uphakamisa uJesu. Phakamisa uJesu emfakazini. Phakamisa uJesu message ayiphakamisa uJesu message yakhe. Amen.
uphakamise uJesu yena ozokwenza umsebenzi. Kumele ukuthi uphakamise uJesu wakhethelwa. Amen. Noma usho bayeke uphakamise uJesu, aphakamise enye into. Kodwa kubonakala uJesu. Mangiphakamise emhlabeni ngiyobadonsela kumina bonke. So ngesinye. Njengoba uMose iphakamisa yonke ehlala, indodana yomuntu kumele uphakamiswa ukuze uthi okholwayo abe nokuphila. Ngabe mawayibheka enye yonke ephakamisiwe, mawumbheka uJesu ngokukholwa uthola ukuphila. Amen. Uyazi ngalesikhathi esephakamisile uMose lenyoka yethusi, ababesebenza ngaleso sikhathi babefa ngoba bengayibhekanga inyoka ephakamisiwe. Asithi basiphuma la siphakamisa uJesu wabethelwayo, okubaya kumbe bona engambhekanga uJesu simphakamisile, ethe kuba bona thina sibe simphakamisile uJesu. Bethi baqalekile kodwa simphakamisa uJesu njengeyona solution. Kuzona zonke inkinga ababhekene nazo, kuzona zonke inkinga abangathi zikhona nalo phakathi esiphila wona, asiphakamise uJesu kunala aziningi izinto ezingamsiza. Nesizo uJesu nabalekela uJesu ngenye inqobe inkinga engibhekene nazo. Amen. Nanoma yini abathi bangayisho uhulumeni, nanoma yini angahle ukuyenza, akabona uhulumeni ezaba ethi uzama ukuliswana nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Mawuthi abheke ukuthi uhulumeni wenza njani mayelwa nalokho, bona abantu begijima bephethe amabhodi bethi balwa nokuhlukunyezwa kwabesifazane. Mina into engishoyo njengoba begijima namabhodi abo, kodwa ngoba balekela uKristu ayikho into abangayinqoba. Akho kuhlukunyezwa bangaqeda uhulumeni engamfuni uNkulunkulu. The only solution uKristu, uyena usizayo. Ayikho into abangayenza uhulumeni iphumelele ezokuvala uKristu, ezomelana noKristu. Ningenzela ukuthi ngaphandle kwaKristu, njengalokhu uMose iphakamisa inyoka, ndodana kumele uphakamisa. Siyabonga bafowethu omncane egameni likaJesu linamandla. Nanti izwi lakho liyaphila lingamandla bafowethu omncane. Limile kusuke phakade bafowethu namandla. Izwi lakho alifani nokukhuluma kwabantu nje bafowethu namandla. Ukhuluma kwethu bafowethu omuhle afani nokukhuluma kwakho. Wena usukhulumile izinto ziyashintsha bafowethu namandla. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyanqoba, izwi lakho lidala ubusha ongakaze kwakhona. Izwi lakho linguqobo egameni likaJesu, izwi lakho ligotshiwe bafowethu namandla. Siyabonga ntambama egameni likaJesu waseNazaretha, ukhuluma kahle egameni likaJesu. Ukhulume kahle uNkulunkulu wethu omncane egameni likaJesu elinamandla. Njengoba uMose iphakamisa inyoka ehlane, kanjalo nendodana yomuntu ifanele ukuphakanyiswa. Bafowethu namandla siyabonga, sibonga izwi lakho bafowethu ongcwele egameni likaJesu waseNazaretha. Sifundisa ukuletha enhliziyweni zethu ukuze singone kuwe egameni likaJesu linamandla. Thatha lokhu uMose yabonga omncane egameni likaJesu linamandla. Usisinqeki yakho omengayo egameni likaJesu wakhuluma ngayo, isitha sezwi lakho egameni likaJesu waseNazaretha. Amen.